Good morning. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila bafethu. Mfowethu Mkhonzeni ngibingelelayo ekuseni nje. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Ngiyabonga kakhulu ngendlela enisaphotha ngayo i-channel. Ngibheka ama-comments kuma-video engiwenze izolo. Hhayi, ama-comments wenu mahle kakhulu. Angayibona inhlamba, anithukani. Unyaka ka-2026 ngingasho nje ukuthi siwuqala kahle kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela uma ungaka-subscribe kule channel la ku-YouTube kanjalo naku-TikTok. Upresse ufollow. Siye phambili. Ngiyabonga. Ngimfisha kakhulu kule video. Ngizokhuluma ngama-breaking news. Ekuseni nje sivuka sekunama-breaking news ngayo indaba ye-NFP esematheni kulamalanga. I-NFP ngicabanga ukuthi iningi lethu selizwile ukuthi namhlanje njengoba kuyi-Friday namhlanje ngeyi-9 January izoba nesithangami beyindaba i-NFP lokho okubizwa nge-media briefing. Izosicacisela ukuthi imephi ngempela ngale ndaba ye-GPU noma ngale ndaba yohulumeni wase-KZN. Ingabe ihoxe ngayiphi indlela? Makuwukuthi ihoxe completely, izobe isichazela nje izinto ey'fana nalezo nama-updates nge-interaction yayo i-NFP nomama uMbalishini. So ngithi angenze le video nje ngi-update okuwukuthi bonke abanye abangezwanga ukuthi namhlanje soba nale briefing bazi-ke manje. So ngicela nenze-ke ama-comments la ukuthi manicabanga i-NFP njengoba iza nale media briefing today izothini ngokubuka kwenu. Ngifuna nje imbono yenu ukuthi izothini kubantu base-South Africa, ikakhulukazi abase-KZN abayinika le seat enayo lapha kwi-legislature. Mawucabanga izothini kulabo bantu i-NFP namhlanje. Yiloko engikucelayo la kuma-comment. And then naku engizokusho sengivala nje. After le media briefing ye-NFP today, immediately nje iphela i-media briefing, ngizoba live la ku-TikTok. Bese sidiscuss-a-ke konke okushiwo lapha kule media briefing. Sikuhlaziye kahle nani la. Nizoba abahlaziyi bami la. Ngiyani-invite ukuthi after le media briefing singene la sihlaziye yonke lento. Sikhona ukudiscuss-a ukuthi sithini ngaloko kuzobe kushiwo i-NFP. Isematheni le ndaba yase-KZN legislature. Imnandi kakhulu futhi ngoba uma ungabheka ayikaze yenzeke into enjengale. Yenzeka manje for the first time ku-South Africa since kufike i-MK Party. We cannot run away from that fact. I-MK Party ifike nezinto ezintsha njengoba sizibona nje zenzeka. So kuyaqala isematheni le ndaba. So asidiscuss-e-ke after i-media briefing today ukuthi i-NFP lokho ezobe ikusho thina sithini ngakho. Ngiyabonga. Umfoka Mkhonza-ke lo ngicela niqhubeke-ke nisupport i-channel. Please, ungaka-subscribe, please subscribe. Ungaka-follow i-TikTok, please do so. Sihlangane kuma-comments-ke bafethu. Ngiyanibonga kakhulu. Niphile. Thank you so much. Sodibana later.